Ola bafethu igama uVusi Mabunda umhlaba Mabunda omuhle kacala umuntu obheka bonke abamcalayo. Siphinde sabuya futhi bafethu, ngicela ukubonga kakhulu kilaba asebasubscribe-ile abaziyo ukuthi bayabasubscribe. Makube uyacala ukufika kule show noma mhlambe kule channel le Ingoma Yeza TV, le channel igama lami uVusi wakwaMabunda. Namhlanje sikhuluma ngendaba ebaluleke kakhulu. uNkulunkulu nethongo noSathane imbala basebenza ngomuntu. Ungazitsheli ukuthi uma mhlambe wena uphila kahle, uphila kamnandi, unayo yonke into oyifunayo emhlabeni, bese uzitshela ukuthi wena awuncengi, ngoba angeke wazi ukuthi ikusasa likuphatheleni. Ngoba loyo muntu loyo omnyefulayo namhlanje, loyo muntu loyo othi namhlanje awunandaba naye, loyo muntu loyo kuzoba yilo muntu ozokusiza kusasa, alekelele wena noma alekelele omunye wamalunga womndeni wakho. Yebo, bakhona abantu mhlambe abanenhliziyo ezimbi, mhlambe efemelini khona abantu abanenhliziyo ezilikhuni. Kodwa wena angeke ukwazi ukuthi uphile wedwa. Kokucala unale moto oyitholile onayo namhlanje kungenxa mhlambe yebhizinisi lakho oliphushayo ngabantu. Uyathengisa, uthengisela abantu. Wena ushaya amathenda, uphusha amathenda, usipana nabantu, awusipani wedwa. So uma wena uzotshela ukuthi wena namhlanje uyilo muntu onguye because of ithongo lakho or noma because of uNkulunkulu, then u-wrong. Yebo ungaba right kodwa u-wrong. Ngani? Why ngithi u-wrong? Because awuncengi namhlanje uthi wena awunandaba nomunye umuntu, awunandaba namalunga omndeni wakho, kodwa ubani ozokubutha kusasa uma izinto sezingasahambeli kahle? Ubani umuntu ozokhuluma naye uma izinto sezingasahambeli kahle? Ocala elifini kukhona abantu abazokusupporta emotionally, abanye bakusupporte financially. So kukhona abantu ongakwazi ukuthi ukhulume nabo, mfethu ngibhayisela 1 2 3, then umuntu akusize. Abanye uyakhona ukuthi mfethu ngishoda nge200 rand, ngicela ungisize, ngizokunikeza ngelanga eliso, then bese uyakwazi ukuthi akusize. Ungazitshela ukuthi wena uzosizwa abantu abanemali kuphela, wena uzokhulumisa abantu abanemali kuphela. Yebo, bayasho ukuthi skima abantu ofisa ukuba yibo, noma mhlambe skima abantu abakule level okuyo. Kodwa ke khumbula ukuthi lo muntu owasha iwindow lakho lapha yana erobotini umuntu ongekho kule level yakho. Umuntu okuthelela ipetrol umuntu ongekho kuleyo level yakho. Umuntu okusevayo e-restaurant umuntu ongekho kuleyo level yakho. Namhlanje ulapho kuleyo level yakho, it's because of umuntu, not uNkulunkulu, not ithongo lakho kuphela, umuntu. Because umuntu umuntu ngabanye abantu, uwedwa angeke ukwazi ukuthi uphile emhlabeni. Even noSathane uma azokumoshela impilo, uSathane usebenzisa umuntu. Angaletha umuntu omuhle, ngaba indoda enhle, ngaba umfazi omuhle, bese akumoshele umshado wakho. uSathane ke loyo. uNkulunkulu naye usebenza kanjalo. Uma akuvulela izindlela zakho, uletha umuntu akuthathe akumikise la endawo la mele ube khona, endaweni eright lana izinto zakho zizokwazi ukuthi ziphumelele khona. Uma ufuna umshado, ukukhuleka kuNkulunkulu wakho nasethongeni lakho ukuthi ufuna umshado, bese uNkulunkulu uthumela umuntu, uletha umuntu kuwe ukuthi lowo muntu loyo azoba umuntu wakho, azoba ingoduso yakho, noma mhlambe azoba indoda yakho. So uma wena uzitshela ukuthi wena uzophila wedwa, abantwana bakho namhlanje basesikoleni banabanye abantu. So wena mozonyefula omunye umuntu, omunye wamalunga omndeni wakho uyanyefuliwa lapho ngaphandle, and uma ungayithola le ndaba angeke uthanda. Lento ifana nesigebengu. Isigebengu sengadubula umuntu wakini, umfweni simlahle phansi, bese wena uhambe unodubula ilunga lomndeni waleso sigebengu leso, sibone ukuthi sona sizojabula na. Kubhlungu uma izinto zenzeka emindenini yethu namhlanje. Abantu bayagula ngapha nangapha, kukhona lokugula lokhu okukhona. So uma uzotshela ukuthi wena uphila wedwa, then uzoba ne-problem, because labo bantu labo ozobashiya emhlabeni, lawa malunga omndeni wakho ozowashiya emhlabeni, uzowashiya edakeni, enyakanyakeni, ngoba wena namhlanje wena uyazi-isolate ebantwini, awunandaba nabanye abantu, uzibheke wena wedwa, utshela ukuthi wena uhamba nabantu abakule level okiyo wena.
then uzoba ne-problem because labo bantu abaseduzane kwakho abakusevayo uma udinga lokho okudingayo okusheshayo, i-petrol, kungaba kuseshophu, kungaba i-restaurant, kungaba kukuphi, abekho kuleyo level yakho. Even nanoma uzongcwatshwa man, yazini angeke ungcwatshwe abantu abakule level yakho. Abantu abazoguga ibhokisi abekho kuleyo level yakho, abazogubha abekho kuleyo level yakho. So namhlanje sukuma uhambe uyocolisa la kumele ucolise khona kulowo muntu loyo ommoshile, noma mhlambe ushintshe nje impilo yakho, shintsha nje impilo yakho, ukhumbule ukuthi ithongo lisebenza ngomuntu. Uma lizovula into zakho noNkulunkulu basebenzisa umuntu akulethe eze kuwe akufake akunikeze leyo tender leyo, noma mhlambe umuntu akunikeze lowo mshado odingayo, noma umuntu akunikeze leyo mali leyo oyidingayo. uNkulunkulu usebenza ngomuntu. Ungazitsheli ukuthi wena namhlanje ngoba umile uphezulu then awunandaba nomuntu. Umuntu ngabantu, ene lokho angeke kuze kujike, ngeke kuze kushintshe, kuyohlezi kunjalo. Kama uvusi uMabunda, mhlawumbe Mabunda omuhle ngacala umuntu ubheka abamcalayo. Ngiyabonga kini nina senisubscribe-ile, nina enazi ukuthi nisengaka subscribe, ngiyacela abafowethu manicela bese niyachofa lelo button ele-red, nipress no like button, then bese ke niyakhomenta lapho. Ngiyabuya futhi ngenye itopic evutha amalanga. Thank you so much. Ngiyabonga kakhulu. Thokoza.